Sho ufanika imfundo. Angazi noma mhlawumbe umuntu wenziwa ukuthi ulalela kakhulu iy'ngoma za-Youngster yini. Izolo ngihlangane nenye ingane emoli, ngase ngisho ngalilalela, yabo, yangilalela ingane, ngalibeka kahle udaba lami, yase yanginika nanamanamba, yabo. Yase yaqala-ke le nto zayo, hayi manje ngiyaphuthuma vele sengikunikile amanamba, ngicela ukuya la i-Pick n Pay, usuyongithinta-ke, yabo. Ngase ngathi mina lalela, yabo, cause bengakaqedi, yaphinde futhi yakwazi ukuthi ngilalele. Yangilalela, yanginikeza i-attention, ngaqeda udaba lami. Ngase sengiyitshela ngathi asambe, sakwazi futhi ukuthi sihambe, yabo. So nje Matshita, uqala unyaka ngiyanidodisa ukuthi uma ushela intombazane ukwazi ukuthi uma uyi-approach uthi lalela, izokwazi ukuthi ikulalele, yabo. Izokubona lo mfana ngathi unabo ubu-youngster obukhona kuyena ngaphakathi, obufihliwe, yabo. Izobona lo mfana ngathi unabo ubu-youngster, yabo. Khona no-youngster uyamuzwa uma elalela, yabo, engomeni, noma kuthiwa kunomsindo kangakanani leyo ndawo osuke kuyona, wonke umuntu uyaqala naye alungise udlebe lakhe ukuthi uthini umfana, yabo. So nje Matshita, uma ushela ingane yokuqala, lalela, khuluma. Uma ubona ukuthi izama ukuphazamisa inkulumo yakho, uthi lalela futhi. Mase uyaliqeda udaba, mase uthi asambe, uzobona ingane izohamba nawe. Nizoqonywa bafethu, ikhanda uzolishaya. Sho, Fanika imfundo.